Enkulumeni yakhe uRamaphosa akangenanga enxushunxushini zezombusazwe okubalwa nokungaboni ngasolinye kweNingizimu Afrika neMelika kwezinye indaba zamazwe omhlaba. Kunalokho uMengameli ugxile kulokho amazwe angahlomula ngakho nge-AGOA. The African Growth and Opportunity Act, or AGOA, has served as the cornerstone of the US-Africa commercial relationship for more than 2 decades. AGOA as a whole remains underutilized. Njengoba ingxoxo kulindele ukuthi ziphothulwe ngomgqibelo, uMengameli uRamaphosa unxuse izithunywa zengqungquthela ukuba zibeke eqhulwini inguquko engabeke AGOA ezingeni lokuhlomulisa amabhizinisi asafufusa. While all 35 eligible sub-Saharan African countries stand to benefit from AGOA, utilization rates vary quite widely. Kenya and Lesotho have had some of the highest AGOA utilization rates. 88% of Kenyan exports and 99% of Lesotho's exports to the United States qualified for zero tariff treatment. uMengameli uthi buyaqina ubudlelwano bezohwebo obungenambandela phakathi kwamazwe ase-Afrika okwaziwa nge-African Continental Free Trade Area kanye no-AGOA. Ngalokho kufanele kwengezwe isikhathi sesivumelwano samazwe angaphansi kwe-AGOA. We would like you to look at the extension of our renewal of AGOA for a sufficiently lengthy period for it to act as an incentive to investors to build new factories on the African continent. uMengameli uRamaphosa uthi izwekazi lisakhathazekile ngembandela ekhubaza uhwebo lomkhiqizo yensimbi, i-aluminium, kanye nemikhiqizo yokusawolintshi.